Ngithi anginibhalele nje ngoba nginengane yami la yomfana. Iya ukuthi ingane yami mhlambe mayilele noma igeza. Umfowabo unokuyikoba nje. Ngingazi ukuthi konakele yiphi ngoba futhi angikaze ngimbone noma enentombi. Lo njalo mina bengigeza uyangikoba. Le ayishoyo manje ayiphika into engekho lo unamanga lo iphara lona. Iphara nje unamanga. Ngomkoba kanjani usisi wakhe Geza? Phela ngazi mina umkoba kanjani wena? Umkoba kanjani? Ngiqambela amasi la. Ngiqambela amanga. Ethethe uma esho ukuthi umkobelana usisi wakho megeza. Why umkoba usisi wakho megeza nomelele? Ngawathini ethethisa uma lapha edining ethi akahambi ngani ayogani. Yena ngaye kogani. Nokuthi wahlalela emzini kababa uthi uyena indoda lekhaya ngokubaba akasekho. Manje nama uyisaka nje vele sokusikhathi. Uyisaka nje. Yona ndlela eyisa ngayo ngasethola ontanga bakhe ke manje. Yona ndlela eyisa ngayo le. Obama nje. Oba lapho. Bazongikhulumela phela kuwena. Bazongikhuluma la. Ngiyezwa manje yonke lento mfethu sina uyazi yonke lento yenziswa yini mfethu ine doubt uyenze njalo. Mama iwapha amazwi ofuna ukuwasha ukugcina before simkhombisa ukuthi namhlanje uzohamba. Ubugora bakho uzobona phambili. Sobona. Usihlala kanjani isikhwama? Hayi sohlala ke sema. Babukeli ngiyacanga ukuthi sihambe manje mfethu yabona nani hambe kahle ngempela futhi. Sisi anginankinga ngicela ukukhipha imic sohamba nalo body. Sengijaya ukuthi abone ukuthi sohamba yabona. Sokubonela namhlanje. Mfethu. Bingelele mbukeli wethu omuhle sekuthanda la ukhona ubalekile. Noma ngabe ukuphesha kwentaba phesha komfula noma ngabe kuphi la ukhona sekuthanda. South Africa yonke Africa yonke uyaphila mase. Ngiyaphila njani? Siyaphila sisi. Ungake nje usho mami uyaphila ma? Ngiyaphila. Ungakusho ukuthi yini eyenza ukuthi uzosibhalela ngalesikhathi? Ngithi anginibhalele nje ngoba nginengane yami la yomfana. Iya ukuthi ingane yami mhlambe mayilele noma igeza. Umfowabo unokuyikoba nje. Ngingazi ukuthi konakele yiphi ngoba futhi angikaze ngimbone noma enentombi. Angazi konakele yiphi inkinga yakhe yiphi. Ngifuna ningichasiseleke ukuthi ufuna ngenze njani. Mhlambe ningangichushisa nina ngendlela ngathi ningichushise ngayo. Ngiyabona. Ima mama unengane ikoba ingane yipi ingane ikoba ingane mhlawumbe umbuyelo uyadideka ingane entombazane ikoba ingane entombazane noma mhlawumbe ingane yomfana ikobo ingane yomfana ikoba ingane yentombazane mayigeza manje angazi uzoze kunakale angifuni ukuze kufike lapho ingane yami yomfana bese ithiwa inokubeze udade wabo. Ngabe umuntu omngana lo sikhuluma ngayo umuntu ona 17 18 mangicabanga. Ukoba usisi. Uqwaye usisi wakhe. Sisi wami ngabe wena idea ukambona mhlawumbe yenza leyo nto noma umama uke wakutshela noma nawe uyaqala ukuzwa yena. Ngiyengimuzwa uma esho kodwa angangamthemba uma. Ngathi nami uthi ngeze ngivule umnyango ngokusekelise kancane umnyango bengithi ngempela uyakwenza lokho. Manje umama enokumkhuza unokumthembisa ukuthi uzomgwaza and ubhuti wami uyahlupha angazi futhi nami ngimbone nomuntu wesifazane uhlupha ngalendlela ukuthi unabangani nje abazwana nabo abangasile babhema ama drugs manje umama emkhuza umthembisa ukuthi uzomgwaza manje asazi nasimele senze njani mhlawumbe ngakwazi ukuthi nisisize. Mhlawumbe ngabe uyabhema ama drugs ngoba ugcina ngokuthi ahlale nabangani babhema noma singakaze simbone ngoba unokuhamba aye kubona abangani bakhe kodwa abangani bakhe siyabazi bona ukuthi vele babantu abababhemayo ama drugs shuthi naye umuntu wabhemayo ngokuzona nalo bangani. Manje umethe uzomgwaza mamesi uke phila kahle. Yena uyaphila kahle yena ngoba angiboni inkinga kuyena. Kuthi nje usafuna ukuthi nje kube khona ozomfundisa nje kahle. Kuba ngiyacabanga nokuthi mhlambe ngibiza abantu abadala bathi ukumqondisa kancane bamfundise ukuthi nabanye mhlambe abangaphambili kwakhe bamfundise ukuthi ayakwenziwa kanje. Ngabe mhlambe ukephi khona mama singasondela mhlambe ukhona. Ukhona yena endlini ukhona uhleli endlini. Akuyena umuntu ohamba kakhulu nje futhi uhlale khona. Mhlambe singahamba mama singene endlini sizamkhuluma naye. Yebo singahamba.
Manje wena awukazi uthuthe ngakubamba wena Dlengoni. Ngithuke ngoba nayo indlela atshengisa ngayo uma nazenza umuntu obhokayo nami ngigcine sengisaba ngabe ngisazi kumele ngenze njani. Ngiyabona ukuthi uma lento ayisukumele kusho ukuthi iyona ngoba hayi nami ngiyamsaba. Abangani azwana nabo abantu esibaziyo vele ukuthi abekho right bayashipha nasemphakathini abanye baphuma kube esikoleni bangafiki esikoleni sihlezi sibabona la ngaphezulu babantu nje abahluphayo kakhulu mana kubo sekwagiwa vele ngabo ukuthi hayi babantu vele ababhimayo. Uma gcina mama ingane yakho noma ingane uthe ingane yakho ne Hayi ingane yami. Singangena ne? Hayi singangena bhuti. Hayi into encane le ngiyathemba ukuthi ngoba khona sizozama ukukhuluma naye yabona. Yebo. Sizokhuluma naye. Hayi ukhona egcini vele ngeke ngibone nami ukuthi ukhona la right. Ngiyakuzwa my sister. So yonke lento mayenze mhlambe ngabo makhelwane ba awekho no enike nabaxoxela. Hayi sesaba ukubatshela omakhelwane ngokuthi bazobona njengomuntu omangathi umuntu oyisehluleki kodwa bayambona naye ukuthi hayi wandiswa sewumuntu ohlukile akusayena lo muntu esimaziyo ngoba nomakhelwane momethi uyamthuma siyatshengisa uyindoda endala memthuma semana goloza nje. Cela usicelele usibizele yena mama. Ngiyakuzwa manje megoloza usigolozelana kodwa nimenzela yonke into. Awu Mike into angamzameli yona. Into nje esemandleni leyakhona ukuyizama uyakwazi usamzameli yona leyayidingayo. Kodwa ngendlela ekuyiyona manje sekwazi ukumcela yonke into ngenkani. Noma uyamsaba agcine semnikeza naye. Manje my sister bungasabi ukuthi engakudlengula sonke lesikhathi manje ngikhuluma lento. Ngeke ngisabe kodwa nami ngeke ngibone ukuthi hayi ngeke ngendlela yenza ngayo u dangerous nami ngibe ngithi ngiyakhuluma ngithembisa ukungishaya manje ngimane ngibone ukuthi hayi kuyafana mengireport lento ngeke ngisize ngalutho. Manje into engayiqondisi so una ingane anginayo ingane. Okay. Mama ngicela ungasicelela yena umfowethu yabona. Manje mfethu yonke lento le yabona ukuthi wena kodwa kumele wena usicelela yena ulokhoza. Ake ngimbizi. Ungabona uyabona ukuthi lento le Andiswa. Uphume khona monakalo wenzekayo ngalana. Ngilandele bo. Sabo. Why mina ngashadi? Landele bo. Onakele. Ngona isekhaya la ngcono ngihambe ngoba umuzi wakhe lo imuzi kababa wakhe lo nami gcine ngazi kumele ngenze njani. Khamba kahle uyaphila mfowethu. Ayaphila yani njani mara? Alright. Kusenga nje manje emakhamera kusenga nje. So ungasondela mfethu angilumani mina. Uthi ziphi? Ubuza uma ukuthi ziphi? Angibuza umuzi kababa lo. Asekuba manga umuzi kababa. hayi manje ke amakhamera kusenga nje la angikela Osondela mfethu abakutshela kumele batshele wena. babuke kumina mfanele. Uyisa kanje vele sokusikhathi. Uyisa kanje yona ndlela esangayo ngathi ethola ontanga bakhe ke manje yona ndlela esangayo le. Oba manje oba lapho. Bazongikhulumela phela kuwena. Bazongikhulumela kuwena manje inkinga nje ikuwena njengani yami ngathi funa ngenze njani Hlala mina. phansi ayikho inkinga. Ngizokhuluma noma. Yeah. Mfethu ucela wena hlala la ungahlali phansi. Ngizohlala la eduze nawe. Sisters ungasondela uhlale la. Ma into engenzayo ekhaya ngiyazi. Mama ungakusitshela ukuthi yini nangu ubhuti umtshela ukuthi yini kahle hlenza ukuthi uzosibiza la. Ngize nganibiza nje umfana mahloniphi. Unomkhuba ukuthi nje ingane yami nje mayigesa nje kameleni nama lesivule nje isicapha. Hayi mntanami, awuhloniphi mntanami. Ngiyakwazi ungena ubona dadewenu nje ebhizi nje uyagesa nje. Uyama sekhulile phela mdala dadewenu. Uyangiphendula lo mntwana. Akalaleli. Lo mntwana akalaleli lo mntwana. Njengoba nginibizile nje ngibizela konke ngifane ngichazisele. Ngiyamuzwa ke ngithi ngilibeka naye belibeka umntanami. Kodwa mntanami ufuna kwenziwe njani? Buka nje ahloniphi. Kodwa kakwenze njani lo mntwana? Funa senze njani? Yini edala ukuthi ahloniphi lo mntanami. Yini edala ukuthi uyoqoba usisi wakho mfethu megeza. Ngumkoba kanjani usisi wami egeza usisi wami ngumkoba kanjani yabo lekhaya sibangenza ilimi sibangenza ilimi benamanga la ngumkoba kanjani usisi wami egeza bona sebehlule kuyogana baphume lekhaya igcina bangishiye khona la. Noma ngamuzwa ehleze esho uma ukuthi lo njalo mina bengigeza uyangiqoba le ayishoyo manje ayiphika into engekho lo unamanga lo iphara lona iphara nje unamanga. Ngumkoba kanjani usisi wakhe egeza phela ngazi mina umkoba kanjani wena hayi ngiqambela amasi ngiqambela amanga
ethethe uma esho ukuthi umkobelane usisi wakho megeza waye umkobe usisi wakho megeza nomelele ngawathini ethethisa uma lapha edining ethi akahambi ngani ayogani yini angaye kogani nokuthi wahlalela emzini kababa uthi uyena indoda lekhaya ngokubaba akasekho manje nama ngazi Marazo la abashulu angazi bafuna ukuthini laba bashasha yabo into abasho ayikho so mina ngiyazambela nje manje awukwazi ukuhamba lento kumele ube nesiphetho ngeza lento ube nesiphetho isiqiniseko uzwana nesiphetho namaphara kanjani ayikho xoxa namaphara baba ngahlala kanjani namaphara indaba usumama wena wathembisa ukuthi uzobagwaza manje ukukhuluma ngale ndaba ngakwazi uma ungizalayo hayi badlala ngami lapha mina ngabe ngibuza wena mfethu ayirazi ngeke ngikwazi ukwenza lento le badlala ngami ngaze ngisho lento le usuyifuna kubani imali ufuna imali ngekala gcine seyintshontsha umama engafuna umnikeza caca ukuthi hayi ayikho nathi into esingayenza manje uyayiphika yonke lento hayi imali ngiyacela mengicisha uma ngiyazambela ngizamela ngendlela yami unamanga hayi le ayishoyo ayikho nje la ayishoyo awu nje umbone nomoya phansi kanje akeve nje uphenduka isilwane mase kuthiwa wenza zonke lezi zinto azenzayo caca ukuthi hayi kusho umnomzana wale ekhaya ufuna ukusiphatha kanti wena umagcina kamali lona hayi umntana mangimazi uthi unjani uma nangifuna imali nje ebona ukuthi imali ayikho ngize ngiyaziphantela ngihambe ngicedele emzini abantu ngicedela ukuthi ngifuna abaphile eswini phela abadle sinale singadlile angifuna ngize ngithini ke uyangimemeza awuthuli awuhloniphe imali mina nginayo mina imali mangitholile mntana ngiyakupha mntanami ufuna ngenze njani yini enye yake wayenza mama ebuhlungu kuwena awu ngathi uthi ngiyaphuma ekameleni aqhamuka nombese ngathi uthi ngiyamphuma umese sasahamba naye hawu ngambamba ufuna ukwenzani umese uthi ufuna ukwenzani umese ufuna ukwangigoda ngawe ufuna imali into enkulu ke mntana ngemali awuma ngakwaza kanjani kwazelani waphela ngiyacela uma ungenayo angiphathi mangiphekile ukudla uzothatha ukudla ahambe nakho mntanami ukusaphi ukudla kwami kodwa uthatha ukudla kanjani mama muphekile uthatha ukudla awu ama-10 kg nje mangibathengile mntanami nje ngiyabona awusewu-10 kg hawu mntanami wenze njani kanti manje sodlanti nawe uyakwenta mama ngiyabile mama ngifuna ukudla angidlile hawu mntanami akuphakwa ukudla ekubhodweni ingane singadlili lutho hayi marazo bahlala ngami nekhaya sebesithola into abazoyisho nje ngami ayikho into abayishoyo bakhuluma into engekho ayikho umpheki wamntanami izenzo zakhe omakhelwane bonke bayazi ukuthi unje unamanga lo onje ephika kanje nimbone inkosi kanje omakhelwane bonke bayazi la endaweni ukuthi vele uyile nhlobe kanje uthi uma uyamgolozela omunye usisi nje wakamakhelwane la ngaphesheya wangitshela ukuthi wahlangana nawo mbamba inkunzi wambeka ummese entanyeni emini kabha angazi noma ephuma emsebenzini kodwa wayephuma ezitolo lo sisi lo imali yakhe ekheshaphile wambawa uthi nje osisi lo wambeka ummese entanyeni wamthembisa ukuthi nje uzomnquma meke washo watshela mina ke lo sisi ngamtshela nami sisi angazi kumele ngenze njani into engakusiza mhlawumbe hambe emaphoyiseni bathi uyasaba ke emaphoyiseni warifu lo muntu ngiyahamba ngiyombopha bese yaphuma uyazonqedela nje kade eshilo vele manje ke nami ngangazi kumele ngenze njani kodwa nje endaweni uyaziwa le ndaweni ukuthi vele umuntu kanje awucabangi awubona ukuthi uzokulalisa usisi wakho noma wakho ngenxa yokuthi uyaganga story ebesangicabanga ngikhandela sona ayikho ayikho lezo vele ngiyenze sixabane kabi nabo abantu besixabane kabi wenza nje vele noma singiyaphi ukuthi ayikho into emntsheni abayikhuluma manje yabo ayikho ngikhandela story usafunda noma usuqedile hayi angisafundi wasiyeka kwasikole why wasiyeka isikole wahlala phansi ngaba nenkinga esikoleni yabo ngaba nenkinga esikoleni yabo ma lento lokho hambe khuluma indaba zisukubantu la ngisangane uyabheda nje yabo uyabheda emtshela abathi ngayeke isikole manje kanjani yini uhlangana lapha leyo bahlangana lapha abantu vele wagijima ngona uthiyeke isikole uhlele phansi uzosibhula le ekhaya uzosikoba emakamereni awunantombi kuyimanje unayo nje kona vele intombi imake mfethu wena mfethu mangithi ngiyabheka into yakho mfethu awunamahloni mfethu emphakathini ukuthi uphenduka umuntu omubi hayibo irazi amahloni vele into ehlezi khona kodwa nje lento abayisho singaba umuntu emini kaphanga mamba kanjani umuntu noma uyakhala mfethu uthi ubathembisa nomese wena noBush awuboni ukuthi ubaphilisa kanzima mfethu awubona ukuthi ungambulala mawakho yabona la yisho ayikho ngeke ngikhomba uma ngoBush ngikhombela ngomese ngase ngenzela into umama ongizalayo ngase ngenzela lento leyo mntanami mina ngiyazama
ngizama ukuthi sidle esiswini. Ngiyaphuma ngihambe ngiyocenta le mzini yabantu. Ngizama ukuthi sidle esiswini. Wena ukudla uyakuthatha. Manje bambe kanjani? Manje mase umbuza mama ukuthi ukudla kuyephi uthini? Uthi hayibo yena uthathanga ukudla yena. Akwazi ukudla kuphela. Manje bambe kanjani? Mntanami. Mina mengiphuma la ngaze ngibe Ngithi ngiyalibeka nawe uyalibeka. angaze ngibe ntama ngiphethe isinkwa. Isinkwa Isinkwa. usidla sethu isinkwa. Usidla wedwa isinkwa. Kuphi yaqhamuka. Usuke sidla nani mama? Usuke sidla nani? Awazibona usidla nani? Hayi nombubhudlo nje. Ubhudle nje unoshuke ave ubona ngishukela ukudla yonke into Oh, yeqe. ma. Ingane nje ziyakho esikoleni. Ma. Asiyena kudla ingane. Angazi funa ngenze njani ngale ngane. Hayi yangihlupha. Oh mama manje ngibizele abantu laba ngofuna ungishambalaza phambi kwamakhamera le. Amakhamera phela iwona azongisiza phela bafuna bangichaze ukuthi funa ngenze njani. Mina hamba ebuscamp. Funa hamba efuna umsebenzi. Abantu kumele baphume nje lekhaya nabo. Ku2. Uzophuma yephi? Uzophuma yephi? Bazoyibona isibaya bangishiye ngedwa la. Muzi kababa. Khale sami isicathulo. So ngeke uvume. Awuyazi lento abayisho kuwena. Hayi lento abayisho kumina nje umsangala bangibhedela ayikho. Ngeke uyivume. Hayi ngivume. Namhlanje uzoyivuma. Uyabona-ke ma namhlanje ma lo ngikhathele mina uyena kumele ngimshaye namhlanje ngikhathele uyena ma noma ngathiwa ngafa angibulale kodwa namhlanje nje ma kumele kucace ukuthi kahle kahle le nkosi le ezenza inkosi namhlanje kumele ngishaye kumele ngibilisele amanzi straight ngizomlinda lana ngimbilisele amafutha ngoba kuyacaca phela ukuthi ubull lo muntu lo ngwanama wangihupha ngommese ngenye iday la wawungekho-ke wena la wangihupha ngommese lo ngangazi kumele ngenze njani wengihupela ngangade khona imali ade nginayo esikhwameni mengithi ngiyabheka yibo imali ayisekho esikhwameni hayi mina ngikhathele shem wangijaha ngommese mengithi ngiyabheka esikhwameni sami uyena umuntu okhona lo le ndlini isikhwama sami futhi sivuliwe uyabona ukuthi okay lesi bag le ehlala imali nayo ivuliwe uwena vele Yabo lo siyakimjahile ukuthi lo unawo uvela ukuhamba la ekhaya inyanga noma 3 months. inyanga 3 months. lokho wena Hayi madodeni akhe abuye mhlawumbe unyanga yesi4. ufuna wena nofuna ube indoda yami uhlala lapha namadoda ami ufuna indoda yami wena ufuna ungiphatha yini Indaba wena ufuna inisisi wakho. 3 months. Ubuye unyanga yesi4. Nangisuke ngishayisa ngomoya ngiphuma kwena ungidotshela imali yami esikhwameni kumele ngihlale ngibuke wena ubhuluma wami ngingcono kabi mina engisuka ngihambe kunokuthi wena usale la ubiyiphara legcekeni Ingakho uhlupha ngoba manje uhamba inyanga eningi. wena uhlangana naphi namadoda ami Awubona ukuthi soyokufunela usibara. Hayi usibani. wena ufuna Uma uzogula shawa ushukela abahlamba shawa stroke le uzotshena uba umama egula. ukhona nje wena angithuze wena indoda yalomuzi Vela hamba nyamalala. uwena osungixoshile ekhaya osukuthi kwakho la umuzi wakho ubaba ushela wena lo muzi somele ngenze njani mina somele ngihambe vele ngithi ngikushiyeke kwakho mase ngihambele kwakho sekuyaqala kuyinkinga futhi Komsiza lo ukuthi ashesha ahambe la ekhaya yabo. Kodwa Uzohambe usuku konakele legcekeni. Yini ezobuyonakela? Nje ukuthi umtshena ahambe. Yini izobonakala uthembeni uyazithemba vele Understand? Uyazithemba. Uyithemba ngoba Kumele uphathe indoda ikhali. ekhaya. Ngizothi beke isikhali manje la phansi shine manje sibambane uyithemba ngoba uphathe ikhali lezi akho yithemba ke lokubona ubudoda uphara nje ehleze ethi angihambe mina lekhaya ngisuke ngibalekele yena angithi mengisuke ngihamba vele usuke etheni ethi umuzi kababa lo ngcono ngihambe ngibone ukuthi ngiyaphi uyijwayele lena. uyijwayele vele uyijwayele nje ade nimuzwa nje nako-ke nyamuzwa manje uyasho futhi ngizophatha ke mina manje mekuthiwa beka isikhali manje bathi zama manje zama uthembile ne khona abangangawe namhlanje abangangawe bhuti Yini bangangawe usenze bakho ujwayele ukukushaya uyabaleka mekushaya. ujwayele inkinga yakhe angimsabi nayo inkinga isikhali uphathe isikhali Uphathela abantu besifazane umese. uphathe isikhali Umuntu esifazana ngizoze ngimphathele isikhali mina. Manje ufuna ukwenzani manje? uyazi kanti ukuthi Ah ngimenza isikhala ngisiphethe ufuna umshaya kuphela isikhala ngisiphethe. Isikhala ngisiphathi mina. Ngibona iphara. Ngoba ngibhedela. khona abantu abafikile isho njalo Hayi ngoba ngibhedela. ngiyakubhedela hayi bandla Manje imuzi ube right. hayi let's hope ukuthi uzoba right asithembe ngoba manje hayi uhlulile mina nje bengikhuluma iqiniso nje uzwe sakho omdala angimsabi
inkinga isikhali yazi ukuthi nomuntu engisuke ngibambisane naye akasafiki nala lama boyfriend lawa athi nginawo ayikho ngisho eyodwa efika ngala ngasekhaya manje ngoba enye yawo uhleze wajaha ngommesi njalo uhleze wagijimisa ngommesi meke wayibona noma kuthiwa mina ngisekho ke mhlawumbe hamba nabangani bakhe kuyacaca ukuthi kahle kahle kumele ayiveze ukuthi ubhuti wami manje angisazi kumele ngenze njani. Mase kunesikhathi esingakanani yonke lento eyenzeka? Ayinesikhathi ngathi lento ngathi una 2 years eyenza lento lena because umuntu engithanda naye uma semanasho nje ukuthi hayi ngeke ngiyabonga Banhlasisi ubhuti wakho uhleze engilandelela ngazi noma mhlawumbe ukulala nawe yini ngoba ngize ngimbuza ukuthi yini ndaba wahlezi ulandela umuntu esifazane kwaphela wakini nje lo muntu lo umfunani ufukulala naye yini hayi answer iphumi into ephuma kunaloko kumane ecaca ukuthi mana ashaye nanoma umuphi umuntu uyamshaya ecaca ukuthi nami kusho kumele ngimove on kwaphela ubhuti wami futhi umuntu ofuna ukulawula ukuthi kumele ngithandana noba ngingathanda noba Mucabanga yini into edala ukuthi azabe umuntu wami? Hey angazi I think abangani abenza yonke lento abangani aphi azona nabo la wade singibasha eqaleni ukuthi bamaphara babhema ama drugs ophatha into engasili abangani laba banjalo. Ngiyezwa manje yonke lento mfethu sina uyazi yonke lento yenziswa yini mfethu ine doubt uyenze njalo. Cela ungeke yabo, cela ungeke. Akumina phela uhamba namphandle ngoba uyasudinelwe mina manje. Ungeke marazo. Cela ungeke. Ngizosahambe nawe futhi nombhemu. Ayi raza ungeke. Yabona bazohamba labantu beni yazi bazohamba. Bahamba nawe ucathi uzosala wena. Hayi ngosala muzikabala phela mina. Sikhathele wena lekhathi. Sikhathele wena. Abazophuma nani shuthi. Muzikaba mina ngendawo la. Yini lo muzi futhi mama uphindeleko malume wena angayizoyaphi. Noma uzoqhubeka ohlala namadoda akho le lojolo kakho. Kanti ke disaba ngindawo. Sobona wena ohamba nabo labantu othole. Namhlanje sobona namhlanje. Manje mfethu awufuna ukuphindela naye phandle noxoxa. Sihamba bafuna ukukhuluma. Hayi kuleka ngiphumi. Ngisaphuma. Batholile odanga bakho namhlanje ne. Kunezami inkabi ziyeza zizoza. Othi ngifonele manje ngiyibona ifoni yami. Usithusa mfethu. Abantu abengibizela nina la nami ngizobiza ezami inkabi. Bangani inkabi zabo nina nami ngizobiza ezami inkabi. Zokubiza zobe Ngibone kahle, ngibone kahle. Uzobe usukephi? Ngibone kahle. Kanti wena ubiza lawo bakubizela nawo bakubizela abantu abangangawe manje indaba manje wena usuyaxakela. Abangangami. Abangangami. Nami ngizobiza abangangani. Abangangani ngibabiza. Ziyeza ngizoyibiza nami zami inkabi. Yima mfethu mina ngibuza ukuthi lento uyenzelani yini ekwenzisa lento usuzokopa usisi wakho. Ayirazi wazi ngicela uzivesiyeke lenkulumo. Ngiyamhalela. Ngicela uzivesiyeke lenkulumo. Uyamhalela nisisi wakho. Uyangihalela vele ngoba nomadoda Azikho yini intombi. uyacaca. Ayirazi usukuwaxoshela namadoda akhe. Sokuxoshelana nasuke yapho nala. Ima angena la ekhaya. Angena la ekhaya. Angeni lekhaya akekho umuntu angenele egcekeni uyena nje ucika ukuthi nje ngisuke ngimela ngaphezulu ngasekhaya nomuntu engisuke ngithana naye uyena ke ukuthi usuke encinzwa yini lapho angazi lapho inkinga angaswala amadoda azoma la phezulu kwasekhaya bamngani le kuthi inkinga iqala lapho la ima wena unyanya ukuthi bamalanga kini ubamala ngaphezulu kwasekhaya nawe uzasho unesipini sokusho bamala ngasekhaya yini leyo yini edaluze sesu ume namadoda aduze nakini nothi ukuthi angihloniphi kuyenzeka kuqondana uthola ukuthi umuntu wami uyangifonela athi ngilanga ngizodlula ngalapho ngakini ngizohlika lapho ngakini ngikushiye mhlawumbe encane emnandi ngithi mengiyiwa ngithi ngiyayithatha hayibo nangubafo seyaqala naye seyalwa manje ingabe ngisazi ngoba siwe singebe sizoma isikhathi eside ngizotholani awubona ukuthi uzophelela ejele ngalento yenzayo anginankinga nalo kodwa mengivukela umuzi kababa mina kuphelile uvikela ngani umuzi wababa bakho yini oyivela ngayo ukuthi ngigweme izinto lezo ozenzayo usume namadoda la ngaphezulu uma ngaze umhlukumeze uma ngecela imali kuyena methi hayi nawe ngimyeke ngiphume ngiyizamela ngenye indlela uma ukazi umhlukumeze ngaba kababiza ngalabantu ababize namhlanje mina ngeke ngimele lento yakho uthi wena njalo uxosha amadoda ami waqosha amadoda ami unangazi mina ngixosha izintombi zakho unazo khona izintombi baba unazo intombi we angazi ngibone ngisho yodwa iphare akabona iphare lodwa la lapha eShamoya elithana nabafana bonke basendaweni nginawo nje intombi right ngawo una intombi uyithathaphi wena uyithathaphi intombi ana ntombi lo unamanga hayi phambi kwethu
cha phangikwenza ngeke akwenze sibona. Zama ngenduku ngoba kulona isikhali woza nenduku yakho wona azocaca kumele kwenzeke njani vele. Indaba vele ungaveli ungazi umsaze ngempama ngoba umncane. Ungitshela kambi wena. Ungitshela kambi. Indaba ungakazi. Hayibo, mbukeni ukhipha isikhali. Ukhipha isikhali. Ungakazi umshaye ngoba phela mncane lo muntu kunawo. Inkinga ileyo nje uphatha ummese kumele ngenze njani? Bafu uyalwa bafu nontanga bakho. untanga bami hayi Wazi uzohlukumeza lekhaya. Ontanga bayaxaka ontanga bakho. Mina ngeke ngizwe ngawe mina. Lo uzophathela intuku. yabona iqala usimekhuluma nami uyangisukumela uyena ufuna ukwenzani Ngifuna wena nto ohlezi uthi ufuna ukuyenza nje ohlezi ungiphathe isikhala akho sikhali ke namhlanje Hlala lapho mama lento siyisotha. awusiphethe isikhali namhlanje akho sikhali wothanga isiphethe Indaba uthemba isikhali bafu. Indaba uthemba isikhali. uyigwala kakhulu lo futhi ufuna ngimsaza ngempama lo ufuna ngimsaza ungitshela kambi lona kuyimaye Ngeke umama uhleli phansi lapho ungalokho umhlukumeza yona ifana la ekhaya manje seyona indoda la ekhaya ngcono kona wena kulo mfana lo ngenangqondo wazi ukuthi mehambe yophanda kumele ubuye nesinku uzosidla wedwa ngcono mina njengoba uthi mina ngiyahamba ngemadodeni nami ngiyahamba ngibe nemali ngizama ukuthi ngithenge impuphu obuye uyidle wena masuthuka uma wami manje wena umfana wani usanda kwenzani Sizicela sihlale phansi ne. Usanda kwenzani wena? Ngiyabona hlala phansi wethu. Hlala phansi. yabo ma uthokozile la ekhaya ma ngamselana Ima mfethu khona into engiyibuza wona mfethu nje awunama amahloni awukushaya unembeza usuhlupha abantu besifazane. unembeza wani ngekabe nawo vele unembeza ngoba uzama isikwasa 20 rand abuya azosidla la asidle yedwa yena mina nje ekhuluma ngamadoda ami nje lamadoda lawo ayanginika imali ukuthi ngibe ngizothenga impuphu leyo ndle yena buka usuthi impuphu yami kwemanje buka nje unjani Kodwa uyawashaya futhi amadoda akho. Uyawashaya Yabona ukuthi lamadoda yakuphakela bafowethu yabona. Ayamondla kazi yena aphakela ba aphakela yena nalo qaqeda yena yabo angiqeda kanjani yabo uthi ngikhuphela kanjani ngesibhutuputu awuboni wena uzakhalela inkosi impela Uzukoba usisi wakho uyenzelani kodwa lento mfethu eyikhohlakele kodwa yabona awucanga ukuthi unedemon. Lento enginyanyisa kakhulu ke le umkoba kanjani inyanyiselani ngomkoba yazi cela vele bahambe la ekhaya yabo uhambo ba uzophela wonke umsindo lo Ubele hambe ba. Kambe bona wena uzohamba nani no phone nonke hambani So ngisale futhi. ngedwa ekhaya nambe nonke ngisale ngedwa ekhaya shwele nkosi abahambe nje Mfethu awumthathe lo muntu uhambe naye futhi wesibili. Marazo ngabo ngiyavuma hayi vele iphutha ngalenza ukuthi ngomkoba megeza yabo ngangifuna ukubona ukuthi lawa adoda akhe lawa abonani kuyena into engakayibona kanje ngiyabhubha kanje uyavuma kade fikile sesiphenduka abantu abami Yini edalusa umkobe ngaphandle kwalokho mfethu ngabe khona mhlawumbe into engekho fair yini la ekhaya. Marazo iphi nje bengezwe ngayo phela ngiyasho ukuthi ngiyavuma beyiphutha ngifuna ukubona amadoda akhe asuke ebonani kuyena siyafuna ukubona lokho nje kuphela Ufuna ukubona lokho kuphela. Mase ubagijimisa ngomese sekutheni yini edala. Sigijimisa ba amadoda akhe Bona nobona boyithuni umama wakho nosisi wakho. hayi Razo mhlawumbe izinto ngisuke ngiyibhemile yabo At least awuyeke lezi zinto oyibhemayo mfethu. Akwela ngozama ukuyiyeka kodwa kanzi kunzima yabo Yini edalusa abangani bakhe labazwana nabo akayeke bona bagijimisa nangomese. uzokwazi ukuyeka sengidinile amadoda akhe la amala ngaphezulu yabo yona into engibasela into engidina kakhulu le wena uhlangana namadoda ami ngoba angeni lekhaya akupheli ngisho Ama i-house la ngaphezulu ama ngaphezu komuzi lesicefe yabo ama ngaphezu komuzi asokeze kumina basuke bethi amakhona basuke bethini bathi mhlawumbe basuke bethi hayi lo mfana laphana akayilutho mina akayilutho ngani ngobhuta mina ngakayilutho ngoba yini sisoma uma kanjani nendoda ngaphezulu kwasekhaya ngikhona mina ngumfana lecikile Okay, so ile inkinga. hayi inkinga ileyo right Ayikho enye inkinga. hayi into engidina kakhulu lo kusakhona ubaba wethanda yena kakhulu ngaphezulu kwami yabo so nje ekwazi ukuthola yonke into mina bengicela into lekhaya bekunzima ukuthi bayikhiphe bekunzima so nje yonke engidina kakhulu leyo futhi yabo
ya manje wena leyo nto leyo mekudina yini uzama ukuyiphindiselela yini ukuze ubahlukumeze usisi wakho? ya kona bengizama kona ukuyiphindiselela yabo cause emoyeni nje ngihlukumezekile Wena ubaba bengakuthandi yini umuthi bebethanda usisi kakhulu? hayi indlela kade ngibona ngayo mina ubaba hayi bengangithandi bethanda usisi kakhulu yabo and so nami lezi tata engizeze bengifuna ukubulala ikusasa lakhe yabo cause naye wakwazi ukubulala elami wakhuluma iqiniso namhlanje walikhuluma iqiniso sisi wena kungawazi ubone mhlawumbe ukuthi yonke lento le isuka cha angikaze ngiyibone ngihlezi ngiyibuza ukuthi ubhuti wami wayebe nenhliziyo embi kanje because bekade ewumuntu oright kwawona futhi lokakushoyo ukuthi ubaba benoma bebethanda mina benzela mina izinto akulona iqiniso lelo akulona iqiniso naye bebemenzela ukuthi nje yena akakwazi uappreciate lo wasuke ekutholile usuyefuna okungaphezulu kanti basamela ngendlela efanayo thina sobabili since futhi wabengasekho ke mina ngibona uma esenza ngendlela efanayo phela uyena umuntu ohlukile manje sengihlala nabangani ababhedayo abangani ababhemayo uhluke ngaloko ke nje namanje kuphela kodwa ukuthi nje akanakiwe hayi vele ekhaya athi nginginakile Ayi, so eqalele yikho nje lento sakho ubaba yini obufuna bakunaye ngayo bafu yini obufuna bakunaye ngayo? mina lekhaya abonye ngiyayigqokisa mina abonye into engiyigqoke manje umphanti wami ade ngiyiphandela mina yabo ayikho into ephuma ngimani ukuba bengiyaziyo ezala kumina ephathekayo ayikho phela nje lekhaya inakana naye uyabheda ucabanga ukuthi manje emdala engake egugile angathengelana nathi izingubo nami ngiyayithengela ingubo zokugqoka angathana nathi sibadala singaka cha sukela sisabancane mina bengizamela into okugqoka kodwa wena ukhala kubi kanje nje hawu seyazwela kuma Mama ngabe iqiniso lento ekhuluma indodana yakho? Umntwanami hayi akalaleli. Ayikho into engamenzeli yona mina. Ngimenzela yonke into. Yonke into ngiyamthengela. Ngize ngimuphe ngisho imali ngaphezulu. Ufunani mntanami kodwa? Yini nje oyifuna ngenkani? Uzuyifuna ngenkani? Hayi. Mama umntana wakho khala ukuthi engazi sinithanda abantu intombazane kakhulu. Indlela ekuthangayo yena umfana kuze sithanda intombazane kakhulu. Kodwa ke mangasehlise kulezi zidlayo. Hayi naye angangena nje abe yingane zasekhaya nje naye. Kanjani? Kumele ayeke nani nani mama ukuze kube right kulingane kube fair square. Ayeke ukubhema nohamba ehlala nje nabangani bakhe. Asizuma ekhaya. Akhamanzi ageza amawindi igcekeni ashanyele egcekeni nje. Ukubhema ngizokuyeka ngifuna ukubona izinto eshow uzoyenza yabo. Ngifuna ukubona into eshow uzoyenza. Ukubhema ngizokuyeka manje ngifuna ukubona lento leyo ishow uzongenzela ukubhema nje ngizokuyeka. Nazi so mfethu ku right sisame nayo ngoba manje awubhema ugwayi kuphela sikise rehab yabona. Kuyosiza nemthatha. Go rehab. Uzokuyeka lezinto oyibhemayo. Ngizokuyeka ukubhema. So nazi ngicela nami ukuthi sihambe nawe. Yabo nje leyo welela. Ufuna ukushintsha? Ufuna ukushintsha nje. Hayi yona into engayizwa ke ngeke ngikwazi ukushaya abantu besifazane bodwa la ekhaya. Ngicela ukubhema ngikuyekele la ekhaya. Angikubuza ngiyakutshela. Awukwazi ukushiya. Angikubuza ngiyakutshela. Hayi so kwesiboneke razo-ke kodwa mina ngiyindawo. Yabo nje bengisho ukubhema ngikuyekela. Okay. Akunankinga so uyasibona mfethu. Mama uthi ngoba ethi ufuna ukubhema so hamba naye lo muntu yabo simise rehab uzokuyeka ukubhema yabo mase kunga amanzi kuzangayi ngancane yabo bathande ngendlela eyodwa bobabili. Ngiyacanga ukuthi kuzoyenzeka my sister ngithi. Yeah mhlambe lokho kungasiza. Nophumela nokuvika omese. Yeah naloko kungasiza futhi kakhulu ngempela because manje yena ubona sengathi akathandwa kube ngasengathi mhlambe kuyena yena khona lo uthando angalutholi noma unakekela angakutholi because yena ubhuti wami right shame yena phela nje ilabangana soyahlangana nabo nalento ayibhema isingazi ukuthi intoni mekuthiwa akahambe nje aya ka right kabi shame angineshow angabuye right mfethu sizele ukuzolwa nawe la sizele ukuzokusizwa ngithola Right ngiyakuzwa. Hayi uzojwayela mfethu. Right. Mama ngiyindawo. Mama iwapha amazi ofuna ukuwasha ukugcina before simkhombisa ukuthi namhlanje uzohamba. Umntanami njengoba bezophuma nawe manje. Ufuthi la uyakhona ufike uziphathe kahle. Yonke imigudu abayishoyo ukuthi uzolandela lokhu nalokhu. Ufuke ukwenze. Khona uzobe right.
laphayana la uyakhona abayi kokwenzisa izinto ezimbi bayokwenzisa izinto ezi-right. Ngiyathenga ukuthi uzobe uhamba kahle-ke. Mfowethu khona into engizwa ukuthi ngeke uhambe ne. Hayi angindawo ma watshela ukuthi angindawo. Okay uzohamba namhlanje. Sisters ngoba sisters umama ngicelile mama ukuthi asipakishele sisters impahla zikabafo ne. Uzipakishele. Sengiqedile nje ukupakisha. Ulethe isikhwama. Umthwalo nje usobhukweni. Wena nje uyahamba. Uyahamba wena. Abona mali umuntu Ngithanda ngisibeke la eduze. Ngeke sizwe ngawo. ma yini ngenza la ecebeni. Yini ma. Namhlanje uyahamba mfowethu. Hayi so kwesibona Uyahamba ngindawo. namhlanje. Angindawo. Uhamba wena ohambayo. Hayi Yabona namhlanje. phakathi kuphelele. Hayi namhlanje lamanqama ngindawo yini nenamba lekhaya. Hayi ikho nje le. Yini namba. Mama athini amagama ofuna ukwasho? Athini sisters amagama ofuna ukwasho kubhuti wakho professor sami? Mina ngifuna ukusho ukuthi cause vele uyahamba. Engifuna ukusho ukuthi ubhuti wami siyakuthanda lekhaya. Lokho ngekujiki. Athengisa kodwa athengisa into enyenzayo. Umuntu alright. Kani ngibizela abantu ekseni manga ngathi siduma phela ngangitshela ngalo ukuthi ngibizela abantu. Evalo ngixoxela ikhoma zami indaba. Lokho uzokufunda phambili ukuthi kahle kahle lokho kade ukwenza lekhaya bekade kukuhlumeza kangakanani. Mase uwedwa lapha la uzobe ukhona e-rehab uzokukhumbula ukuthi hayibo umama engimhlukumeza usisame engimhlukumeza sifuna urealize lokho ubuye usumuntu obhetha la ekhaya. Ukusala mina manga indawo. Uzobe indoda yakhe lesiyibona ngoba angihambi la ekhaya ngizama ngizoyiphatha kahle kodwa nje ukuhamba ngihamba. Hayi namanga uyakhona. Angindawo. Sikhama sama ngawe sathenga le kamereni yabo. Manje ngesiphindise ekamereni futhi bazo sithatha bazo nesiphithi ongena ekamereni amathatha isikhwama. Uyahlanya wena uyahlanya wena akho sikhwama ozosithatha uyahlanya wena hayibo Ma yabo hayibo awuhloniphi wena uyahamba wena ubugora bakho uzobona phambili sobona usihlala kanje lesikhwama. hayi sohlala ke sema Babukeli ngiyacanga ukuthi sihambe manje mfowethu yabona nani hambe kahle ngempela sese anginankinga cela ukukhipha imic sohamba nalo bhodi sengijaka ukuthi abone ukuthi sohamba yabona Sosibone kahle namhlanje. mfowethu ngamthatha mfowethu sihambe naye namhlanje uzohamba mfowethu zihamba